Sizwe simnyama, nginibingelele kuze zonke izindawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSembiso Ngwakandlozi. Ngicela amaqela ukuvashela i-channel cofa subscribe. Thokozele le video. Kwembukeli uphithene ekhanda unina wesifazane wakambonambo kuthiwa indodakazi yakhe igwaze isoka layo liphindelela phambi kwamaPhoyisa okubikwa ukuthi aphuthume endaweni yesigameko ngemumva kokubikelwa ngengxabano yesithandani. Kuthiwa umufu unkosazana Amanda Mazibuko neminyaka engu-24 obudala ubengasayingeni yokuthandana nesoka lakhe okubikwa ukuthi besele nomkhuba ukumshaya uma bengaboni ngasolinye. Umufu ubehlala nonina wakhe kubikwa ukuthi ubengasalifuni isoka lakhe ngoba ebalekela ukushawa yilona. Unkosazana Mazibuko nosoka lakhe bebeqashwe ngaphansi kohlelo labasebenzi be-Extended Public Work Programs ngaphansi kwamasipala wasemfolozi. Kuthiwa ngosuku lesigameko ekuseni besanda kufika emsebenzini isoka lakhe lamshaya ngempama phambi koza kwabo. Unina kamufu uchaze wathi indodakazi yakhe yabese ibikela abaphathi ngemumva kokushawa ngempama. Kuthiwa abaphathi babike udaba emaphoyiseni aphuthuma eza ngokuphazama kweso emsebenzini. Unina kamufu uthe kumkhathaza kakhulu ngamaphoyisa ukuthi ayekhona ngesikhathi umsolwa eye enganeni yakhe ngommese kusuka enxebeni lokuqala kuze kufike lapho kwakucaca khona ukuphuma komphefumulo. Unina womufu ukhala ngokuthi kungani engangenelelanga amaphoyisa ngoba nawo ayeyiphethe izikhali zawo. Unina kamufu uqhube wathi ukumphula umoya kakhulu ukuthi ubesesele nendodakazi vo njengoba indodana yakhe yamshiya ngonyaka ka-2015. Uthe umufu bephezu kwezinhlelo zokwakha ikhaya njengoba umfowabo ashona esethenge indawo yokwakha. Mbukeli, udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lapho ku-comment section malana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ivideo elandelayo. Sale kahle.